Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. All right. Okay. Yo madoda. Uthi amafoni ngawa answer. Kodwa hayi uthi ngicofa amafoni ngesikhathi somsebenzi. Enye into engiyizelela kuthiwa nina are you sitting at work? Both of you guys. Hayi, mphathi. Siwe singahleli thina sisebenza thina. Umbhalo uthi nina nisuke nihleli ngesikhathi somsebenzi. Okusempeleni mphathi suke sihleli kodwa hayi lokudlala yabo. Nayo into engicasula kakhulu ukuthi nina niyavuma ukuthi nisuke nihleli. Cha suke sihleli sisebenza singayindawo. Hey. Uyazi ukuthini? Ukuthi just for ukuthi ngoba nila emahofisini nami. Kumele nihlabe nge-verbal warning. Mtamarishi lo. Hello mina. Yeah, Mtamarishi ngithi mina ingane ayisakufonoli sivele kuchithe nje la, kuchithe kugcwale phansi. So manje somele ithenga nama cornflakes. Yes. Ngoba nikhuluma nefoni phambi kwami. Yabona kahle yamanje nginigaxile ithi ngone. Imake mphathi kancane uxolo nje. Ngicela ukubuza ke mina ngihlangana phi namawoni wakhe waphela. Nangu umuntu owemfoni and uyibamba phambi kwakho angimina. Manje wasomgaye woningi hayi uzogaya nami. Yewe, imali uzoyifaka nje kodwa, Ngiyabuza kuzokuthula. Nawudinga semsebenzini lana. Ungasho isimo antifone uthi mina hello. Mina ngubhebi la kuwena. Hawu. Yini? Kahle niyadelela nina. Uyabona nje manje. Ngiyaniphuca le 10 warning nina nje manje. Ngihlaba nge-final warning. Ngeke phela. Yabona masimbo lokwashona la. Afana nami ngengeni. Lungisa wabe indlela kungalokho khawatha nami. Lento akulokubhizi pepereza nobhemi imama nyana wakho lokuphashile. Yabo awuzamo. Wena Mtamarishi, wathula ngathi ngiyasho ukuthi ingane iyagula. Samantu uzwanje nahle umthetho wakho. Angithi ngasho ukuthi amakhalana ufuna ukuboleka noma Colgate lapha noma uPorish uphumpa uthi ingane ibe right. Wena uzothi emsebenzini. Ngisemsebenzini hawu. Ngiyabona naye desixabanisa futhi vala ifoni. Hayi yabona ke. Yabona nge-email ke le. Isincane nale final warning nginike yona. Nje manje ngiyithatha le final warning. Ngihlaba nge-final warning yokugcina nci. Ngidlale nina. This one. But ayikho into ekuthiwa final warning yokugcina nci. Hey. Anikahle niyafundekela. Yini lo baniyazi? Yabo mphathi ngoba awona awazi udiscipline. Emva kwa final returning khona inquiry nje straight. Inquiry le. Nami ngigaxa unayo inquiry. Njengamanje. Kanti ubasazi. Sa kahle niyaphi? Sesiyahamba. Nihamba ngesikhathi somsebenzi. Cha phela mphathi angithi siyazi vele ukuthi siku-inquiry. And uma ku-inquiry ufazi vele ebukhona. Qinile. Obvious case uzoyiluza. Buka. Lokuchotha sigxoshe vela sithi ngizosihlala emsebenzini. No, bhekani. Into ozala ekhaya, zisebenza kanje.
Yabo mawukuthi into yenzeke namhlanje izibe active kahle hle kusasa. Njengoba bengiyachaza. Hawu. Selifuna ukuhamba njalo. Cha mphathi awukwazi ukwenza into kanjalo. Wena mphathi mawukuthi inquiry yakho iba active ngakusasa ekseni. Sho ukuthi phela nabe mina sinikeze wena kusasa ekseni. Sina manje siyahamba. Sangizwa ngani manje? Uyazi uzolihlwa efanele uningi ngempela. Hayi.